osomatekisi sebevese bavume item ekungeyona. Laba bantu bangama micro business practitioners. Okwenzeka noma yini kuleya tekisi ingasebenzi ngesinye isikhathi. Umphakathi usho ukuthi umphakathi ayisebenzanga i-tax. Kodwa imali efuneka ku-tax le ekhokha is 22,500 akushintshile lokho. La irenta epaka khona ufuna ibe rentile. I-rent fee ufuna ibe ikhokhile. Zonke indleko zayo ukuthi practice ufuna ihlezi ikhokhile. Imali efunwa ibank ufuna ibe ikhokhile. Regardless ukuthi bisenze noma ibingasebenzi. Lo muntu kumbiza kanjani ngosomabhizinisi? And abantu abesifazane abalaphana ke kuyi-disaster ke kubona. Ku-West kungcono kakhulu abantu besilisa mhlawumbe bona bayi-understand i-chemistry. But when it comes to umuntu wesifazane ene-tax ethatha iy'ngane zesikole ngoba usuke eqale ngayo verse engeke azaziyeke iy'ngane zesikole enemoto eyiphela. Imoto eyiphela usebenza u7 days because le moto into eziningi ihleze zifa. Into eziningi zona ihleze zifa. Engisho ukuthi kumuntu wesifazane instead of having imoto ekhokha 22,000 it is stop that payment. Tshela ukuthi abayithathe lo moto. Abayithathe lo moto upreserve le mali okade uyihambisa lapha and focus entweni ezokunika i-generation of income. Ya understand? Bheka into ezokunika imali yangempela. Hayi le mali ngoba ngeke into oyideposit ngo150 iphinde yona ikuhlukanise almost 25% walo mali osuku uyikhokhile. I-deposit inkulu kakhulu and installment isikhulu. Kangcono kuma i-deposit 150 kusho ukuthi iyona ikhomba yibo 3,500. Ngoba vese i-deposit is already high. It's already high. Nje ake siyibukeni ne-language ngoba lento okuba nolimo okungelona kwenza ukuthi sebe nama mistakes because nje izinto esizitsheliwe kuzona kwathiwa siwe in tax industry. Mina ngikho ku tax industry if ukuthi ngineke moto ethatha ingane zesikole engazi ngine-short zohola malini kuphela unyanga nginemoto eyiphela engasebenzi zonke insuku nginemoto ekhokhayo imoto njengoba ikhokha inedleko zika 22,600 22,200 elemoto efuza ukuthi ngibe nginayo ngayo yonke isikhathi. Le moto ibinginika u1100 iminginike kakhulu ibinginike no900 kokunye. Kulesithathu ibinginika u700 ku depend ukuthi amathenda bang ngoba ikhumbi yangempela inamalodi awu5. Ikhumbi yangempela inawu2 asekuseni. Ineyodwa yasemini. Inawu2 antambama. You call that as a business. Is that what you call a business? We are not calling that a business. Ngoba if it was a business, it should be if it was an industry, it should be